Isigcawu samashumi amathathu nanhlanu sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesithembiso season 2. Kusekuthatheni kokusa ehlathini eludu kaThole eliphezu komfula uza ngwayihloko le intombi zasembo ukuthi kuzona sekusile njengoba zizobekelela iminyaba yezinkoni zazo nje ngaphambi kokuba kuphumelanga. Phezu komnqenqema lomfula kuleli iqoqo lenyanda yezinkuni engabekeleliwe. Kungaphansi kwalo futhi lolu nqenqemana la uDlubheke nomhlobo wakhe abazifihle khona ukuze uma sesifika isikhathi esifanele bangashaya eceleni. Bacuthe nje futhi bayasibona lesi sithunzane esizayo futhi baqinisekisile ukuthi ngowesifazane. Ube sathi uyagoba nje ngesikhathi bembudukeza bemxisha iduku emlonyeni maqede bembopha izandla nezinyawo bemdonsela phansi emfuleni behlisa nayo umfula ngabo bomnyama lo. Akukhulunywa lapha phakathi emfuleni njengoba nalona wesifazane enyukunya njelwa ngesikhathi laba besilisa beqinisekisa ukuthi akaphunyuko uyakhala kodwa izwi aliphumi. Linye igama esilinikezwe liqondene nawe wena uDlubheke eshe mtshethe ehlombe elandelwa umlingani wakhe naye wayemtshete wena wabona abantu ababili betshete ugodo olusindayo. Nowethu uqinisekile nje kodwa ukuthi yinyamazana yethu lesiyifunayo phela kungakuba uma lonoxhaka ungabambe singaqondile. Bakhuluma bayahefuzela ngenxa yokwesinga. Hayi akulula kuba umuntu okunesiyena kwazise iqhikiza belisho kahle ukuthi lo esimfunayo uzoyizela yena azolanda iqoqo lakhe. Bahambe naye njalo baze basithele phansi kwezihlahla ezinamathunzi amnyama othumuke nakuwo uhambe njalo uzuphumela emuhumeni eyimigede esabekayo. Seyiqedile manje ukubekelela intombi zasembo yileyo naleyo seyibopha umnyaba wayo. Zolile ubusa ifica kodwa mntaka mali ezinguni zami engikuyalele zona. UNomandla eshe nganakile eqhubeka nokubopha kungaphendula imuntu. Baqhubekeke kodwa beyingcokolela benganakile. Hayi kodwa isizile ke leyo kuza kusesekuseni kakhulu. Izinto eziningi zibuye zingabe isenzeka phela uma sekuphumelana. Usiza impela nje nodadewethu ngokuzivisa kusempondo zankomo. Uncamsile omunye wodadewabo bakaZolile. Hayi cha khona kunjalo. Kodwa ke bafowethu kukhona into engikhathazayo. UNomandla ziyakelela ukubopha intombi ziphakamisa amaganda zilalele. Hayi selokhu maqhawa ngikhetha nje kudadewethu sengumzondo omnukela ngohlobo lokuthi angabuyisa nokubuyisa nje uma ngimaphambi kwakhe. Hayi khona hayi sengazi ukuthi akakunambithisisi kahle nendlela nje akhuluma ngayo ngawe inakho nje ukubonisa ulaka nokufutheka phakathi. Akungithusi ukuthi akezanga nathi nokuzotheza lapha ehlathini. Hayi khona lento yokukhethwa kwakho Nomandla umaqhawe inomthelela nje kulokhu kungapheleli kwethu la ehlathini. Kushenye kodadewabo bakaZolile. Hayibo nisakhuluma ngokungapheleli uPhuzolile uncamsile. Nakho kuzoze kusebo umuntu ehleli lapha ehlathi kanti ungakanani lomnyaba wezinkuni nabe ulandile uma kuze kube imanje engabuyi. Hayibo uNomandla ethu uyazi nama nginakile ukuthi akekho sonke lesi sikhathi. Zolile weZolile kuthuleke lapha ehlathini nezintombi zifuna ukuzwa ukuthi usabela ngapi. Hayibo awuthi ke ngiyombheka ukuthi kanti yini le mbambile. uNomandla ebheke ngala uZolile ashone ngakhona. Zisale ziqedela ukubopha inyanda zazi intokazi zizodwa eziphotha nezibopho zenkanda zenkatha yokuthwala. Zize zethukuma sezuzu uNomandla ememeza ebacela ukuba bonke beze bazombonisa lo mhlolo. Sekuqala ukukhanya manje kuyacaca sekuyasa nebala
ziye zonke intombi zibhuduzela ziyobona lo mhlolo batshazwa udade wabo. Uma ifika zifica uNomandla eqhaqhazela ebambe isicathulo ngesandla. Hayibo, ngoba isicathulo sikaZolile nje lesi, uncamisile esithatha esilengise emoyeni esihlola. Uphi? Angimazi, nami ngifice ngenyanje angangazi ukuthi kwenzakaleni. Kodwa lapha kunokunyomfozeka nje kotshani, kubukeka sengazi ukuthi ubeshikilisana nesilwane noma umuntu thizeni omholelelana. Eshe landela umkhondo yoshona unqenqemeni lomfulu uNomandla. Hayibo, konje kungenzeka yini ukuthi ingane kababili Ncamisile. Ungayicabangi uyicabanga lento. Akukho silwane ezinamandla la zasendle ikhona la. Futhi ukuba bekunjalo ngabukhalile phela samuzwa. Besho belunguza phansi indongeni zomfula behlolisisa ukuthi ngapha kekho yini ezansi phansi emfuleni. Kukhona into ethi mangithi uthunjwe umuntu umaligaju thizeni ngoba leyo ukuthi singamuzwa noma ekhala isho ukuthi ubanjwe kwase kuba nendlela athuliswa ngayo. Owe, kodwa Nkosi yami sizoba yini kubapha ngoZolile? uNomandla ethwala izandla ekhanda. Asehlisa umfula bafethu, ahlesise abanye bewenyuseke nje ke sithungathe hleze simthole. Uncamisile ngezwe leyedlezelayo namehla acwebe inyembezi. Oyedwa ke kodwa kuzofuneka aphuthume ekhaya yobika ukuthi wenzela ukuthi kukhishwe inqina yamadoda mhlawumbe uma kufanele. Hamba Anele, phuthuma. Esho kudade wabo omncane uNomandla. Kugijima okuyingane zingene emfuleni intombi zehlukane ngesikhathi ezinye zenyusa umfula ezinye zehla. Babodwa babibithekayo abanye bakhale kuzwakale sekuyabhuza nje lapha emfuleni njengoba iningi labo sekubacacela nje ukuthi ingane yakwabo yenziwe isilo sengubo. Bese liphakeme impela ilanga ngesikhathi intombi zivumbuka futhi khona lapha emfuleni zibhocobele zihudula kubonakala nje ukuthi ziphelelwe ngamandla. Lapha phezulu komfula zihlangane nebutho namabutho nawo abephuma inqina kaMabuyazi. Insizwe bezihamba nezinja ziphethe ocelemba neimbogo kwaziswe bebekwa phakathi ehlathini eludu kaThole nasemihumene nezilwane zasendle eziyingozi ezisabekayo. Nazi insizwa bese zibambelele eqolo bebodwa bahleli phansi bekhipha ulimi ngaphandle nezinje bezilele bukululu zikhombisa ukukhathala. Bafowethu, nani bodade wethu. Usilukula Dlwedlwe induna etangele. Asibuyele ekhaya. Siye sifike sizilahle kubaba sibazise ngokunyamalala kadade wethu uZolile. Okubhlungu kakhulu ilokho ukuthi kwathambo lakhe ke nje singabe sisalibona nokulibona kumntaka baba. Kuyoba buhlungu uma kungake kube isenzo nesibopho somuntu lesi ngoba ngimfunga ukhabazela esembo kuyochitheka gula linamazi. Usidlukula Dlwedlwe efunga emunca intuba.